ukuthi ukuza ngamampopho kanje ngubambe kanje ongakho ukuthi nathi sisho samakhosi asemhlabeni ukuthi sikwazi kangakanani. Inkosi yangayezulu uyayazi, inkosi yangamalanga sasipharamene kuthiwe separadise. Siyakwazi ukuthi abantu beqonde kanjani lapha, bemazi ushele ubani, bemazi ukuthi omunye umuntu ubani, bangahambi noma kanjani epharameni. Namuhla angabi opposite, asizame ukuyihlonipha. Inkosi iNyangayezulu langalimbe sisentabeni eNhlangalazi. Ubudlakazi bayihamba ngesikhathi senkosi langamalanga. Lapho ngakhetha khona inkosi entabeni eNhlangalazi ngesikhathi senkosi langamalanga. Lapho ewaziwa khona emva kwezimpi ezazikhona bazazi abaningi. Lapho kwaziwa khona manje adilike manje eyona mazabantu ebheke emadokodweni ukuthi inkosi yangayezulu yabakhomba amathu athi nyanga. Ngiyaxaka uthatha ushembe banjani, bonke oshembe banamagama igigaba zabo beyinkulu. Singasuka kwinkosi yokuqala uNazaretha sizifika enkosini ekhona le manje. Ngithi-ke eManazaretha ngeke ngikhulume namabhungu, ngingayiyeki le nto ngiyikhuluma emathempelini enu manje ngimemile, ngisho nje le namabhungu. Angaze ngisho phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ngiyabonga kuphela. Ningekho ningebaningi ngake esontweni. Namuhla ngiyayidalula. Umvangeli umdluli uyayazi. Ngake no-23 ekhaya kwami. Noma ngimzini kababa ngokusho ngolimi lwesiZulu. Wathi uphakala u-23 ekuseni ziphumule insizwa. Waqhamuka umbhalo losinkomo wathi inkosi inkomo yakho iyafa esibayeni. Yenzana yadidizela. Wathi senjalo ngena ucingo ukuthi ingane yakho ibukhakhaya ishona phansi, iyashona ingane njengamanje. Mfana wami uqala ngashaya imihlolo yami, ngashaya imoto ngobheka ingane umalume wayo. Washaya ucingo mfowethu ongilamayo wathi sezinjani ngenkomo, ngathi qedeleni inkomo leyo. Basala beqedele inkomo. Ivele ikhona yini ngehlabeni ngane zakho baba eNhlasuthu. Lapho ngaguqa egcekeni, khona inkosi manje la uyazi wezulu, ngaguqa egcekeni kulo muzi ngaguqa ngashela umdluli, umvangeli umdluli umapho baba limapho nobaba na wathi senda bethize phesha yabo sejozini. Ngathi cha ushengu ukuzwa ngisho manje akusho lutho lo. Ngicela ungibikele kushenga ukuthi ngikhipha imali yakho ngizokukhokhela. Ungibikele kushenga ukuthi ingane iyagula kanje ukhakhaya ishona phakathi. Yathi phendulo ushembe khululeka Nkosi, Nkosi imbusise uzophila. Ngisaguqele njalo kwaqhamuka abantu endlini lapho ugula kule ngane baqhamuka begijima. Bangithi ngiguqele emnyango kaNazaretha. Bathi ngithi bazokhala basikufiwe. Bathi wenzenjani Nkosi? Ngathi ngikale ngikhuluma nomphangeli engikhuluma nenkosi. Wathi ngani siyaphila, upapa aliphakamisa imthayimi. Ngisho igigaba ezaziwa kakhulukazi enkosini ephambi kwami njengamanje. Inkosi ephambi kwami, Nkosi ngiyabonga uNyangayezulu. Ungiphinde futhi oyesibili engane lamaleyo. Athi udokotela umawayo ubuya kumhlaka 6 soyikhipha lengane ngoba ayiphilile nawo amathambo. Ngathi awu kanjalo nje
ngathi okay kulungile angamtshela ngashaya imoto ahamba ngayobona ubaba njalo ngibona ubaba ngisesizini ungaphesheya kothukela ke ngiyibike kubaba lento athi baba ingane iyakaza yilesifini na ngathi baba kunjalo wani udokotela eyakhe na udokotela eyakathula wasidokotela yona ikadokotela ingane leyo eyami lo ngane leyo wangeneka amanzi Baselena omkhulu Baselena wathi unina wadla kakhulu amanzi aBaselena udla kakhulu Baselena aphuza kakhulu amanzi amnikeza wakwenza lokho wahamba ikathi sengiyambuza unina bekanje umhla ka6 awashaya na wathi ungiyela umhla ka6 kwenzakalani na wathi asedokotela emva kwenyanga ethize sakudokotela wathi udokotela wenzeni kanjani ingane ngiyibona iphila esibili kwenzekeni na ingane iphila iya-recover noma ukuthi 100% ukuphila iya-recover sabuyela inyanga uqale ka9 bayaziya besifazane inyanga ka9 ukuthi izwayikeyo leyo afike lapha yana udokotela 100% ingane iyaphila enalutho leyo ngane nami ngohla edala eGarati leyo kuthiwa ayikhishwe ngoba ingakhishwa lenkolelo yakhona baleke efana lezi nalena ngizoyisho mhlambe kunena ingane enjalo engenamathambo ithi masizelwe ihlale udokotela ngitshela udokotela iphile kodwa iwekho 17 years isiwexaza amathe ihlele eduze kwendlu icile sonke isikhathi yaphila-ke le lo mfana wami lona namuhla ushaya iGarati namuhla ufunda ey'koleni ey'nkulu kakhulu yangisho-ke ibanga ngoba ngizothi ingane yami neyilandele yilabo bantwana-ke ababenkinga bangibazanga babe nayinkinga kodwa laba yinkokhothu ababenenkinga kodwa inkosi Nyangayezulu ngikubonga phambi kwamana sarashamuke wangilekelela baba ngihlele ngingedwa ngicabanga inkosi uNyangayezulu ukuthi siyakuthanda sonke na leyo nto iyangikhalisa ngikhala ngingedwa ukuthi ngabe bamthanda yini labantu abaseBuhleni ubaba wethu uNyangayezulu ngiyasilekelelana naZaretha ungakhuluma amakhosi kodwa noma khuluma mina ngedwa cela ngisize ngoba mina ngiyathanda ngiyazi angimthandi umuntu okhuluma kambi ngoNyangayezulu lena maselula nonke ngakhuluma nasi sethongozane kudala ngathi lama ngathi uphathi zapha ngathi ukuthi WhatsApp ngathi uphathi zaphuele umsebenzi ngendlela efanele niyayibona ezenzekalayo manje ngaze ngathi lokho kuhle esinako la esontweni kusuma abantu phambi kwashini balikhiphe ngani kulento zeni lawo Facebook lokho kuthi umgidi yethu alikhiphe ngani ku Facebook na yonke into enhle esenza nikhiphe lokhuya kena ngibona ngiguqile kanhle ngibedwa idolo senekhipha ku Facebook ekubheke okuhle esikuthandayo esikuzele eBuhleni asizele eBuhleni kuzoxoleka ukuthi eBuhleni sizokhuluma ngezinto ezinhle zaseBuhleni hayi ngiyesaba ukusho kodwa lento nayikhipha ku Facebook iyangishayisa ngovalo azange ngilale for 3 days ngithule kana bamazi ukushemba abantu njengoba esho uNkulunkulu ucela nemthande kwenzele usho uNkulunkulu ngoba ikona ukusiphilisa nje mina oshembe bonke abasakhe mina ngabe eNazaretha ngeNazaretha aze sonke kwenye inkonzo angikulegxili ukuthi ngenkonzo kungaze sonke ngendawo la ayengasonta ngangisonta esikoleni primary school la sacula khona ingoma yokuvala ethi sesikuqedile kwanamhlanje kuphela ananye inkonzo ngasonta kuyona nanye abantu babephethe Believe abantu abasonto nikhulume kahle ngoshembe sonke isikhathi wena ukhuluma ngami ngoshembe angisho lutho kuwena kodwa kuyozisola usuwedwa noma ngabe usonta la ola phakathi kwethu noma ngabe ukephi kodwa
uyozisola uwedwa. Ushembe wazela emhlabeni uzosiza thina. Thina sikhulume kambi ngoNkulunkulu. Awubani lana. Nobani ngakhuluma kabi ngoshembe lana. Manje nobani njengoba mama ngithi nobani ngeke ngisho izoba ngikho lapho mina. Kukhuluma kabi ngoNkulunkulu wethu. Siyanikela kuNkulunkulu wethu sibika izinto zethu. Ucabanga mhlambe le yakhe ngithi ube usibani bani. Wangithuka kanje. Siyasikipha imnikelo yethu baba. Cela ukuthi asisize baba. Ngicela nani nimthande ushembe. Ningazenzi isingoshembe. Amen. Nkosi. Yaye ngikhulume konke nawe baba. Uya ngihlala ngisho ukuthi makuyisikhumbuzo. Angikwazi ukukhuluma ngesikhumbuzo angakhulumi ngabanye oshembe. Ngoba bonke bayinto eyodwa. Ngifikile mina kubaba inkosi ngo-2012. Ngiyama nenkosi akaqhwabi angiyiboni la esontweni ngiyamxolela. Sasema ngokunye. Wathi shembe wewe makhosi athi baba. Wani angazi mina sale siyakwazi baba wathi angazi. Sathula. Wathi mina uBombela. Esho sikude nasemaqadeni sikude wathi mina uBombela ngathi awu sashawuba sakuyasishawuba lasobabili manje sambuthi uyena uBombela ushilo ukuthi seHarry Smith wathi wesihlanu yena uyena uBombela seHarry Smith pho wena ungabazelana uyena uNkulunkulu wangempela uNkulunkulu amsho ukuthi uNtombela yethu sonkela akuyasha manje athi uNkulunkulu wangempela siyengahlanya uNtombela ukhuluma iqiniso mhlawumbe ngeke akhuluma ngayo kodwa uNkulunkulu wangempela uyena la esimaziyo esizokhuluma naye sheme ngosemakhosi sixoleka waphutha ethu sinawo vele waphutha kepha nani licele elikwazi ukukhuluma amagama amambi emabhekisi kodwa umsuka mina ngeyinkosi akunandaba mina kodwa uNkulunkulu nami ngimkhosayo engithi baba kuyena uNkulunkulu phambi kwethu ayona inkosi mina inkosi hayi duze kwami nayo inkosi uNkulunkulu phambi kwethu inkosi yamakhosi ngeke ukuze ngekulo nayo inkosi yamakhosi uZulu baba uthi nayo inkosi ayiyayi kwenzeke lokho uNkulunkulu inkosi yamakhosi inkosi yethu lesolibheka nje ngoba nathi sinawo inkosi yamakhosi nathi ukuthandwa yini nathi simthanda abantu bethu inkosi yamakhosi ndidela ngamakhosi kuningi abekusho inkosi usenziswile